Of course. Oh, but now, but now, but now we are no more. We are no more. We are no more sinners in Florida. We were born by faith. We are heirs of the Lord. We are the Son. The Son. But now, but now, but now, but now, we are no, we are no more strangers in foreigner. We were born by faith. We are heirs of the Lord. We are His sons. But now, but now, but now, we are no, we are no stranger in foreigner. We were born by faith. We are of the Lord. We are the sons of Hallelujah. Bazalwane, ngiyanibingelela nonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngizocela ukuxhuma kwisibingelelo esenziwe la. Sibingelelwa sonke ngokwey'gaba zethu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu. Bazalwane, we won't waste any time. Ngasho ngathi masiyifundise ukubamba isikhathi. Sizokhonza ney'gwili. Hallelujah. Masiyifundise ukubamba isikhathi. uNkulunkulu uzosenzela umusa si-own nama-flight. Si-own nama-airport. Hallelujah. Ngoba isikhathi siyahlonishwa. Right, kubili engizokwenza la. Nginabefundisi engizobafundisa la. Bese ngikhuluma nomshado. Ngikhuluma kuwo. Kwi-Isaiah 54 verse 17 uthi asikho isikhali esenzelwe wena esiyakuphumelela. Bese part B ethi nalo lonke ulimi oluvukelayo you shall condemn. You. I-problem yakho usuke wa-entertaina the trespassers emshadweni wakho. Uthi uNkulunkulu ulimi oluvukela umshado wakho kungaba zikweletu that are against umshado wakho. Uthi uNkulunkulu you shall condemn. Ngizocondemna the trespassers on your behalf. Hallelujah. Right, ilokho nje okubili engizokwenza. Ngizocela uMamjapha from Durban branch azosithandazela. Eseza nomama umpostoli la khona bacabanga ukuthi akakwazi ukukhuluma umama umpostoli njengoba ngihamba naye nje, abakaze balizwe izwi lakhe. Haleluya. Ngizocela eze nje la ngaphambili azosibingelela bese ethi nje kafushane emva kokuba umama uNjapha esesikhulekele. Haleluya. Ake siwuphinde lo mhlabeleli, ake siwuphinde lo mhlabeleli. Yes, siyesiphinde, Nkosi. Rima babaka.